amen. Ngokusithoba ngibingelele ubamfundisi noma mfundisi. Ngibingelele abobaba, ngibingelele abomama, intombi nezinsizwa no Sunday school egameni likaJesu. Amen. Siyabonga kakhulu ebazalwane uNkulunkulu osivumele nakulelo suku namhlanje ukuthi sinyukele kule ntaba egameni likaJesu. Athi uDavid ngelinye ilanga ngajabula lapho bethi kimi masiye endlini kaJehova. Alibonge igama leNkosi. Sesikhona endlini kaJehova. Endlini kaJehova kunokuphila, endlini kaJehova kunamandla, endlini kaJehova siyahlonyiswa. Alibonge igama likaJesu. Bazalwane nathi sibonga lo musa kaNkulunkulu athi umhlabelela uzange wangedlula nami wangisindisa. Alibonge igama likaJesu. Bazalwane siyabonga kakhulu uNkulunkulu osihlanganisile kule ndawo ngomusa nangothando lakhe olumangalisayo. Amen. Nami nje ngize nje ubaba esithi hayi namhlanje siyokhonza umfundisi Magubane ngase ngithi amen baba siyahamba. Amen. So bazalwane siyabonga kakhulu, sihamba nabantwana bethu lana. Amen. Lo mfana lona i-first born, bese kuza lona ubaya umnotho ubayanda, bese uba umelo kuhle, then umakhelwane wami lona. Amen. Egameni likaJesu. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane, sibonga ukwamukelwa kule ndawo egameni likaJesu. Senze njalo nje inkosi mayibusise. Ngicela ukubingelela ke ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Haleluya. Amen. Ngicela ukubingelela abefundisi bonke abakhona. Ngokukhethekile sicela ukubingelela uShanda ngegama likaJesu kanye nomama wakwakhe. Haleluya. Amen. Izihlobo zami lezi family yakayena sithanda kakhulu, yabarata haholo, bangibangazileke surprise into makuthiwa surprise surprise ukuba kanthweje na bashayile izandla enkulu. Siyabonga ke nefamily yonke oba noSiyanda omelo kuhle umnotho nomakhelwane. Siyabonga makhelwane ralebuwa ngegama likaJesu Jesu asibashayile izandla nabo abantu. Siyabonga muzikashandu siyazi ukuthi kubiza isikhathi nothando ukuthi udele konke obungakwenza kodwa ukhethe ukuzohlangana. Sengathi inkosi inganibusisa. Amen. Ngicela ukubingelela abazalwane bonke, omama nobaba, leadership yonke yala ekhaya, Kingdom Grace of God Church. Hallelujah. Amen. Youth yonke ne Sunday school, ne worship team. Be blessed bazalwane, uNkulunkulu uyanithanda. Ningayishayela sibonga umoya ongcweleke bazalwane okhona phakathi kwethu as a governor ye country yaseMazulu. Hallelujah. Amen.
Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Re a mo leboha haholo Modimo ukuthi asiphe leli thuba hore a re fe monyetla onana ukuba sibizwe ngokuthiwa wa hore singabantwana re bakhe. bitswe ka hore re bana ba hae. Haleluya. Amen. Ingakho ngithi uyalalelwa uNkulunkulu. Ayinashesha nakhathala ngoba ngisazithatha nje hours zonke nje ukukhuluma. Sengathi bengingazama uku-adjusta nje energy. Bona lisheshe nakhathala. Haleluya. Thando ngathi sheshe nakhathala. Yanisole ngathi sheshe nakhathala. Zamani ukuthi inkosi mayinisize. Haleluya. Amen. Phela izolo namhla naphakade kodwa uJesu usejalo. So uma engakhathali yena haleluya. Asiyeni emabhayibhelini ethu sibheke Peter wokuqala, 1 Peter chapter 1 sifunda verse 17 and 18. NIV noyiphethe ne-NLT. Nangu ngibamuthi lesi ukhinduliye luhlaza engabiyelwanga lapho uJesu bamlimaza wafa emona ukinduli First Peter chapter 1 verse 17 and 18. Cela NIV NLT ulaba bafunda ngeslow. Asiwabona amabhayibheli. Ngingahlabelela kuze kushonela ngami. Ngingasho nokuthi wayipithi kazi esiphakama ingakho ngithi bengisho mangafunde ngingaqhubeka ingakho ngithi And remind
Heavenly Father to whom you pray has no favorites. He will judge or reward you according to what you do. So you must live in reverent fear of him during your time here as temporary residents. Siphinde futhi 17 and 18. And remember that the Heavenly Father to whom you pray has no favorites. He will judge or reward you according to what you do. So you must live in reverent fear of him during your time here as temporary residents. For you know that God paid a rent which lose their value. Petro Qala, chapter 1, verse 17 and 18. Uma nibiza ngokuthi Uma nimbiza ngokuthi baba, yena owahlulela ilona lowo ngokwemisebenzi yakhe engakhethi buso. Anohamba ngokwesaba esikhathini sokuhlala kwenu ebufokazini. Nazi ukuthi anihlengwanga ekuhambeni kwenu okuyise enakunikezwa ngawo yihlo ngezinto ezibhubhayo, isiliva negolide. Hallelujah. First Peter chapter 1, verse 17. Since you call on a Father who judges each man's work impartially, live your lives as strangers here in reverent fear. 18. For you know that it was not with perishable things such as silver or gold that you were redeemed from the empty way of life handed down to you from your forefathers. Verse 18. For you know that it was not with perishable things such as silver or gold that you were redeemed. All right, now. Siyabonga asipheli nje isihloko le ndaba esizokhuluma ngayo nje sithi save yourself Save yourself from a confusing world. from a confusing world. Save yourself Save yourself from a confusing world. from a confusing world. Hallelujah. Amen. Bazalwane sisesikhathini la khona sibheke kwi-festive. Festive. Kuqala kusasa Uqala usani? iChristmas yaseGoli. Christmas ya Gauteng. Kusasa Usani. 16 December. 16 December. Njengoba namhlanje Jala ziyi-15. kakashekwe 15. Ngisholo ukuthi kusasa Lichala rohosani. iChristmas yaseGoli. Christmas ya Gauteng. i-16 December. 16 December. Hallelujah. Amen. Khona uyikhumbula i-16 December. Unala hopula 16 December. Ungaphamisa isandla mathi hayi ngiyayikhumbula ukuthi i-16 December. Amen. Hallelujah. Eshandu i-16 December Leteshani 16 Christmas December. yaseGoli. I-Christmas Azukwana yaseGoli. ngayo. Akitsibonakala 25 basuke Ofika nje. li-25 bafaje Sekuyibhora bhora nje. selebhora bhora. eChristmas. Kodwa kahle kahle ya Anhle yabona. ikusasa. Ikawusani 16 Isuke December. ziwa. Dikwadiwa. Bakufaka ukuthi nge-16 December isuke 16 ziwa. December dikwadiwa. Kulapho khona Imoteng nabantwana bakaNkulunkulu. lebana ba modimo. Once kwathiwa Lord, Once kwathiwa nje uJesu Lord. kapotwa Jesu Ngithi Lord. ke mina remember ukuthi wena Nangekukula hore uke wena. wahamba Ukila ulaka ema. lapho ungikhona noma kuphambi kwebandla noma kuphi. Kaka blood no motilo wa ema. Wafunda uRomans chapter 10 verse 9 and 10. Bala Romans chapter 10 verse 9 and 10. Ukuthi uyakholwa Hore uyakholwa enhliziyo kapini. bese ngomlomo wenze njani? Bese kamlomo Uvuma ukuthini? wathela.
Hore Jesu Kriste ke morena. uvuma ukuthini Hore Jesu Kriste ke hayi namhlanje kuphela sekashe kufela. hayi ngelanga ophakamisa izandla Silo kuphela khamisile matso ofela. awuthi uJesu inkosi ngelanga kuphela ngoba angazi uthintwe yini kuphela kodwa uJesu inkosi Jesu ke morena. ngendlela eqhubekayo Katsela futhi akayona inkosi kuphela enyaweni Ha se morena fela maotong. yezwa Utlwahala. ngithi mina ke wena njengomuntu uNkulunkulu noma singaba khona zonke izinto engakuyazi remember ukuthi konje wena ungubani wena khana umang. ngithi mina buyelwa izingqondo Fela ke kelello. ukuthi once kwathi uJesu inkosi Jesu ke morena. there's no democracy Hauna democracy. ayisekho idemocracy Ha sa le yo democracy. because there is a owner Hobane hona le you owner. belong to someone O pilonga ho You belong to the motho. king. O pilonga ho morena. there is a owner Hona le owner of your life ya bophelo ba hao. yezwakala Wa utlwahala. ngisho ukuthi noma izinto zonke mbali Ha di thoka fela mbali. ungazizwa ngapha nangapha Utlwa ka mona le ka mane. remember Hopola ukuthi who are you hore wena o mang. now asibuyiseni okunye futhi Jwale ha ngoba kgutliseng ho hape hobane le ayihambi yodwa ena na ha e tsamaye le nngwe. sikhumbula ukuthi Re hopola hore uvuma ngomlomo o dumela ka molomo ukuthi uJesu inkosi hore Jesu ke ngenhliziyo morena. bese wenza njani Ka pelo o so etsang. hey nayo lento yinkinga manje Ke yokukholwa tjenana e leng bothata ena ya ho kgolwa. lento yokukholwa mamkhubona Tjenana ya ho kgolwa akusiyona yala ha se yona ya mona. because it's not physical Hobane ha e physically. angazi mina ngizona Ha ke se ka bala nkutlwa na. once kwakhulunywa ngefaith Once wa bua ka faith. angithi makazi faith kuthiwa Ha ke re ha e fela faith o tshwa faith. iBhayibheli lami yini faith ukholwa izinto ukuba nesiqiniseko ezinto ezingabonwayo angithi akusengathi ngabe nangizwa Nkare ka be le nkutlwa. yini engizama ukuyenza Ke eng e ke zamang ho etsa mona? ngizama ukwehlukanisa Ke zama ho arohantsha imbuzi dinku nezimvu le dipudi. Nama. wena ungakholelwa kuzo ngoba ho tsona. wena ukholelwa ey'ntweni kuphela ey'phathwayo fela dinthong tse kodwa uyadlula mare wa fela. ukwazi ukubona izinto O ey'ngale tseba ho bona dintho tse zingakafiki tse so ukuthi ziyeza ho diatla. ngoba uhambi ngokubona Hobane ha o tsamaya ka ho bona. Kgolwa. Ma o tsamaya ka ho kgolwa. ngiyongizwa ngelinye ilanga Re tlo kutla ka tsatsi le leng. kodwa bengizama ukuthi Mare ne ke zama hore ba lentswe ukhona kuzwa ngani ho kgola ho utlwa ho tla ka ukulalela ini ka ho mamela lentswe. hayi zonke iy'ndaba E se ditaba kaofela. ore izwi Ba labanye lentswe la Modimo. asibuyeleni ke Ha re kgutleleng he. ukuze futhi ithi ngiphinde futhi Hore hape thelezi ukuze ungadideki Thelezi hore o ska diteka. nase-KZN Le KZN noma sekumnandi la so le monate. wena-ke ngoba wemukela ujesu Wena hobane o amohetse Jesu. hhayi ukuthi yinto nje E seng hore ke awumukelanga njengomprofethi amohela jwalo ka Omkhulu. moprofeti o moholo. angithi kodwa wamukela ujesu as the Amohetse king Jesu jwalo ka morena. as lord Jwalo and ka savior Lord angithi and Savior. then ukuze wena Jwalo njalo wena njalo. noma bedideka ungadideki Laba ba confused wena ska ba you confused. go back Ukutlela morao. angithi kuthiwa wena ukholwa A ke ngokuzwa re kuthiwa wena o kgola ka utlwa Likalwane. lentswe la Modimo. izwi E tjho jwalo ntate Shane. ubani okuthiwa ulizwi Ke mang motho wa nke ubani lentswe? ulizwi Jesu. okay bakushanda ithini ngoku Ngalokho-ke ukukholwa kuvela ngokuzwa. Ukuzwa kuvela ngezwi likaKristu. niyezwa ngithi La utlwa ke. ngithi mina abantwana Ke re nna bana. bakaNkulunkulu inkosi yabo bani Morena wa bona ke mang? angizazi Ke Jesu. ngithi mina abantwana bakaNkulunkulu inkosi yabo bani Bana ba ngithi mina laba ababizwa noma abayibizwa ngokuthi abayibitsang ka hore bayizakhamuzi zombuso kaNkulunkulu ke bahayi ba because angeke ube umbuso ungenayo inkosi ngithi ke inkosi yabo ubani Morena wa bona ke mang? eyenu ubani
nani ningaba umbuso kaNkulunkulu lona le ba mmuso wa Modimo asishayelele izandla umongo ha re shapela mahala lithi ngeBhayibheli Bible e re uJesu waqala Jesu o la qala starting ngakithi beginning by saying a qala ka hore repent. Why you repent? sokoloha hobane le sokoloha For the kingdom of heaven. Hobane mmuso wa Modimo o sa atumetse Ngithi wena ubuyisa lo ke re wena ho so that you also wazi ukuthi operate ba hore who under the kingdom. o le ka tlasa kingdom Bese ubheka uJesu mangabe uqhubeke eshumayela. Uze kufike lapha athi khona ngiyukushiya nodwa. Ngama kamasi. Ngoba i-reward yenu athi kunomthelesi. Ngoba i-reward yenu ayiveli la. Ivela kulombuso ongabonakali. The original country. Eyizulu ebizwa ngokuba heaven. Then mina ngiyahamba. Kodwa ekuhambeni kwami kukhona ozayo. Ongabonakali noma ekhona. Kodwa okhulumayo. Futhi oqondisayo. Futhi ofundisayo. Okhumbuzayo. Ngilishiya naye. Is your governor. ya lona kulombuso enikuwo mmuso ona le leng ho ona hana konyana e le lefatshe o esengwa lona asibona kini ha se ha bolona mona no manila la le mona there is a governor kuna le governor from the country etswang country wena obhilonga wena obhilonga kulombusi ozela mmuso o tlile mona special for you uzele wena o tletse wena yilokhuluma nawe ebusukuleni yona ubwa lo aqondise ngezwi kaNkulunkulu aqondise izinto engabonwa ngabantu kodwa wena uzazi mara wena uditseba lo shiyo uJesu Jesu mina so that you understand ukuthi wena ukuphila wena bophelo ba hao ha bo mona awuphilonga kodwa uphilonga awuphilongi mona mara uphilonga usonga le Modimo ngithi futhi phinde siqedele jwale ke batla hore phethong tsetele hantle o tlo tseba Luke 4 ho verse statement sa Jesu Luke 12 Luke 4 Luke 4 Luke chapter 4 ukuthi kwa Jesu gore le Jesu ifocus yakhe focus yakhe la ingekho kuzo inele ho tsona noma sekufika isixuku la so fitla la Jesu semnandi ukuhlala nawe ba re Jesu sana kodwa uJesu akakhohliwe mara Jesu assignment ayizele emhlabeni ayihletse lefatshe njengathi njengoba thina sibuye esikole kodwa uJesu yena uma iqhubeka ecacisa indaba uthini mara bamshaya Jesu ha qhubeka acacisa indaba orenta teshana kepha wathi kuzo nakweminye imizi ngimelwe ukushumayela ivangeli lombuso kaNkuluNkulu ngokuba ngithunyelwe lokho mhlamba bezwanga eshanti kepha wathi kuzo nakweminye imizi ngimelwe ukushumayela ivangeli lombuso kaNkuluNkulu ngokuba ngithunyelwe lokho haleluya ingcaba la noma inselelo esinayo is to understand about the kingdom. Amere to siza ka kingdom of God. Hayi ngamasonto Esenga ni kreke tsa rona. Yezwakala bazalwane. Uqala bazalwane. Ngithe lapha ke uma ngitse mona na haki bua ke rena. Once bakhulunywa ngokukholwa. Once wa bua ka tumelo. Kufanele wazi ukuthi kamelo o tsebe hore leyo nto leyo ntho eo is a road to invisible country. Ke tsela e yang country e invisible. Umgwaqo lo eyezweni kamoya. Tsela eo e yang lefatsheng la moya. Yezwakala bazalwane. Uqala bazalwane. Ngoba uma ngabe ubheke encwadini efanele yamaHebrew. Ethona le bukama ya Hebrews. Izokutshela then bese understand ukuthi bese wawutisisa into yonke ekhulunywa ngalapha bazalwane bana abayihambanga ngokubona habatsamaya ka ubona kodwa bayihambe ngokukholwa mabele batsamaya ka lize lithi izwe obunye kwabo abazange bakwamukela kodwa bakholwa mara bele bakholwa lokho kwabalelwa kubo kwabalelwa kubona wathiwa ukholwa ho basabona uyifunde mawuthola isikhathi uyibala hawuna lana uzobona lokukhuluma isikhuluma so that uzokwazi ukuthi
wena hore o tlo tseba hore wena awuhambi njengabo bonke abantu ha o tsamaye jwalo ka mang le mang ba sa kgolweng futhi okwakho and ho hao it is not about the religion, ha se ka it's religion about the kingdom of ke ka heaven. mmuso wa To lehodimo understand it. hore o utlwisise ka wona Yes, I want to o utlwahala because bazalwane. that is another country. hobane ke country Le e masikhuluma nngwe. ngesonto elidlule. Itse bua sonta se fetileng uJesu kufika kuye Jesu o uNicodemus. fihla ho yena And Nicodemus uvele esixukwini Nicodemus o hlale sasemhlabeni. tshileng Akayona nje iphathi ha yesixuku. se party fela ya matshweni Kodwa he was something. mara ine le something Ube isikhulu. ine le leader Mayibingelela besithiwa honorable honorable Nicodemus. Mayibingelela. ha dumediswa Sekufika uMr. a so fihlile bo mister Uma ngabe efika uJesu ha fihla uyamcacisela Jesu wa mhlalosetsa ukuthi kahle Nicodemus hore ha hle Nicodemus understand ukuthi utlwisisa hore lokhu okwenza ukuthi usuke o exubini etsa hore o tlowe uze lapha kimi nokukumangalisayo wona o makatsang ukuthi asi-operate endaweni eyodwa mina nawe noma sibonakala sikwilevele A1 ngokomhlaba kodwa kahle kahle mina nna ngingowale ke wa kwana ngivelele ke hla kwana ngamanye amazwi ngivela kwenye ikhantri izweni bazalwane izweni kahle bazalwane le yezulu asibize ngekhantri ngelanguage understand uJesu mina kahle kahle ngivela kwenye ikhantri njengoba ngina jalo ka ha ke le mona then wena uzaliwe already wena sonto o tswetse already waba ngowale khantri wa ba wa mona now uzofuna jalo wena o tlo batla ilungelo lokuba ngowanga ngele hore ube wa kancane angithi uNicodemus uzobuza ngombuso wezulu kambuso wa lehodimo akere then uthi uJesu jalo Jesu o ne ngaphandle kokuthi uzalwe le kantle hore o tswalwe ngaphandle kokuthi uzalwe kantle hore o tswalwe unge ubone umbuso kaNkulunkulu o ke se o bone mmuso wa lehodimo uyayibamba vusi wathwara so vusi then uJesu uzomcacisela ukuthi jalo kahle Jesu kahle o tlo mcacisetsa hore hantle ntle ukuze uzokwazi ukunderstand ezangani tseba o understand tsaka kwana noma usuzaliwe la ngayo se o tswetse ka mona kodwa sewudinga mara a second citizenship o so hloka and awukwazi ukuba ngowekhantri ungazalelwanga khona e o sa tswalwa so you have to be born wale tlamela o again. tswalwe hape Ungasazalwa manje ngokwenyanga ngoba vele into sewukhona vele exist wa exist la uyaphila izinto zakhona khona igolide nesiliva khona zonke izinto khona la mona now ngoba ukuza ngezangane you have to be born again sekuzalwa manje ngoba kufanele uzalwe umuntu kamoya ozokwazi ukunderstand izinto zakwicountry kamoya then uma ngabe wazi ukuthi you are the citizen you are the citizen You are a citizen. of the kingdom You are the kingdom. and the kingdom And kingdom or any government or government enngwe le enngwe. une constitution yakho Una le melao ya teng. okusho ukuthi Nicodemus O tshware Nicodemus. noma bezikhona ezala Le ba ne le diteng. kodwa uma usungapha Mara ha o so le ka kumele mona. kube khona istandard Tlamehile ho bane le ophila standard. kuso So phelang ka sona. umithi istandard sangapha Umitha standard. uzokwazi ukwenza izinto O tlo tseba ho etsa ezenzeka ngapha njengoba uhalela lezi zinto engizenzayo nawe udinga ukuthi uzozalwa njengami because noma mina ngila kodwa ngizalelanga la lezi zinto engizenzayo akusizona ezangale kuleya khanda so uma ngabe ufuna ukufana nami nawe zalwa kabusha uzabe njengami ube ngowezwe lakamoya because amandla engindawo kuwona wasemhlabeni kodwa vela ngale lezi zinto engizenzayo ey'bonayo is because ngi-authorizwe noma igunya ngithola kwi-country engabonakali kodwa very powerful enamandla eyenza ukuthi nami ngibe namandla njengoba ngikumangalisa nawo njengobona incuzi imbamba uJesu ihlala lapho anti uJesu noma ningambamba kodwa I still remember ukuthi angizelanga ukuzonijabulisa kodwa ngizele ukuba nibuyele back to the
akhazimule gore modimo a be noma ivele glorified lento la e hlahileng uNkulunkulu tjena athe mayidala umuntu modimo itse ha wathi bopa asenze umuntu motho ngomfanekiso a wethu hlahetse motho ka akangagcina lapho wathini ukuze ha fela mo asifuze. a re gore a re fuze so uma ngabe ufuna ukwenza izinto ezizomangalisa sezomakatsang nawe inkinga yethu isengivala jalo bothata ba rona ke bona se ke kwala inkinga yethu ukuthi bothata ba rona sibambe gore re tshwere ntho e one alindela namhlanje ngithi ne ke jotsa wandi ke re iproblem yethu njengabazalwane problem ya rona jalo ka bazalwane simi ensindisweni re eme pholosong and we think we got ene re nana gore re tshotse tsohle ithi incwadi kaTimothy buka ya Timothy e re uNkulunkulu othanda ukuba modimo a ratang ungaqali mosese o ska qala ho tsela ba sentse le tata